Kwethu sizolokhuza namhlanje ukuthi sizotesta lapha ilokhuza utikilakati kahle kahle i-demonstration le. Into emnandi khona ozokulalela kune-sound ozoyilalela la ngesikhathi udlala kune-sound ethile eyenza ukuthi uzwe ukuthi njengamanje ngiyadlala. Okay, ngizoqala nje lapha ngikhombise la ngapha, right? Sizokhetha lapho 500 rand, yabo, ngoba silokhuza kwi-demo. Mawusu ukhethile uza la imali ozobetha ngayo le, yabo. Ake ngithi nje mhlambe sizothatha kuphi? Ake sithatheni lapha noma ake sithathe nangu 50 rand ngamabomu. Right, mase ngikhetha u50 choose u2 njengamanje, and then ngiyadlala. Cishe uyayizwa isound, right? Kuphume unumber 2 nayi lokhuzana ephumile, that is why sengenze u150. Okay, u150 cishe uyabona lapha ibalance iya ku600, 600. Okay, ake ngichoose futhi enye, ngizothi mhlawumbe u1 la, lesibone la ukuthi izophuma bani. Okay, kuphuma u1, sesenza u150, therefore ithi 700 lapha. Kahle kahle mawuzobhekisisa kahle lapha ayiwubali lo 50 rand, ibali profit yakho lapha yana, yabo. Yes, ibali profit yakho ngoba u50 rand usukudlala ngawo. Ngizophinde futhi ngithi u1, yabo. Ake sidale futhi. Yes, nazo 150 la, cishe siyabona lapha ya 800 lapha. Okay, ake siphinde futhi sidlale, mhlawumbe ngizothi u3, ngiyabetha futhi la, sibone ukuthi izogcinaphi njengamanje. Ophasile ubani, phume u3. Cishe siyabona phume u3 sesiku900 lapha, and then ubani engathi uzolokhuza emphinde yena futhi u3. Ngiyagesa ndala lapho ukuthi yiphi inombolo ezophasa. Yes, number 1. Oh, 1000. Okay, good. Ake siphinde futhi 333. Ake ngithi u1. Okay, sibone ukuthi yiphi inombolo ezophuma. Okay, luzile lapha ya, luze u50 rand. Cishe mawuzonothisa, have you noticed ukuthi mawuluza 1 kodwa ugain 3, which is good, right? Uzonothisa lapho ukuthi bese siku 1000 kodwa kudleke u50 rand, ayikho inkinga ke. Asigive up. Okay, bese sichoose u1 la. Ake ngikhethe u3 futhi ngibuyele kuyena ngamabomu. Right? Yes, angithi ayibona 1050. Okay, ake siqhubekeni futhi. Ake siqhubekeni la. Ngizoza lapha ku2. Lesibone futhi. Yes, siyawina futhi nale. Nakho aba results kulokhuza. Okay, cishe uyabona lapha 1150. Okay, cishe siyabona ke manje. Hey bafowethu, angive ngijabula ngalelo khuzana lena. Okay, ake sithi la lelo khuzana ke mangingasho nje igcina ku500. Ya ngithe laba bantu abayi-extend, yabona. Hey, indaba yemali ezincane. Ya bafowethu, engizokusho kuphela ukuthi yabona, engizokusho la bafowethu, le game kumuntu osuke eyimisela ukuthi uyadlala, mfowethu lishona ilanga, mfowethu ujabula, uyabo. Ngizosho futhi ukuthi amathuba okuwina
kukhona indlela engizoyichaza futhi ukuthi ukuze uwine la kufuneke uwenze kanjani. Kufuneke wenze kanjani ukuze uwine lana, uyabo? Ya, so ngizoyichaza nje leyo ndlela, amathiphu. Lawo mathiphu futhi angithanda ukuthi ngilokhuza izinto ey'ningi ngoba vele le lokhuzana bafowethu ngiyayikhokhela and umuntu uyahlukana ney'mali. Amadola laba bantu la kwalokhuzana MT5 angazi ngiyonivulela ngelinye ilanga nibona ama-developer lezi zinto. So siyakhokha lapha kwa-MT5 and then mawukhokha uyakhokha and then bese bekunikeza i-access baxhumanise nama-developer ubusubhala-ke wena okufunayo. Lawo ma-developer ayakwazi ukuthi aku-charge. Abanye bathi $60, $40, $50, kuyadepend ukuthi into oyifunayo ingakanani. And then leyo mali ibisithathwa kwa-MetaTrader. MetaTrader yila udayisa khona amarobhothi nama-developer asuke enza ama-software, amarobhothi okutrader. Umuntu angavele ebone nje ilokhuzana isikani kuyakhokhwa bafowethu laphana, kuyakhokhwa a lot. Kade ngayiqala-ke kusukela ngo-2021. Ya, ngonivulela nje ngelinye ilanga. Nginaso isithombe lapho ngifake khona ishirt elimhlophe no-tie. Ya, khona kwa-MT5. So ngaleyo ndlela leyo ikanjalo nje indaba. Okay, ake siqhubekeni la. Ngizothuza u1 la njengamanje sisa-practice. Okay, sibona ukuthi ubani ophumelela, right? Siyabona lapha ya. Ya kuphase u1. Ya kuphase u1. Angithi yabona lapha. Picked ngikhethe u1 kwaphuma ama-result u1. Good. Ya, ikanjalo nje indaba bafowethu. Ngizothanda ukuthi nje ngibonge lapho kakhulu.